Sanibonani bafowethu, sanibonani ingane ababunyazi, niyaphila Nkosi yami. Niyaphila abantu bedlozi. Emini ninjani bafowethu ngowehlukahlukana kwena abasemsebenzini ematohweni. Abaphantayo Nkosi yami, emphantweni abaphanta khona, abasontayo, abaphuzayo. Lapha nikhona nje, ninjani ingane zakwethu. Abakuyi picnic, okugwe ukugcina lokuzana. Bafowethu siyaphila thina wabiyela. Kade ngagcina kuba live ku Facebook wami. Facebook nje ngizona ethulelo ukuthi mhlamba bake bathenga iphepha isolezwe Monday ne Daily Sun bake basibona isithombe sakwabiyela somfanekiso wami sivela ephepheni. Nabangakutholanga konke kahle, nabangacema waza ngulithola bagcina belibona lipostwe yimina nawuthi ke ngisho ukuthi belithona ephepheni. Lapha ephepheni iphepha likhuluma ngento eyisho yina engafisa uyidlulisa emhlabeni, kodwa ngenxa ukuthi bengibhizi ngagcina ngasakwazi ukuthi ngingene kuma live video. Ngomhla okay amadate angaka-confirm but bengifisa ngomhla 24 ngikhiphe i-CD eli EP kaQuality wakabiyela. Kumsebenzi wami oqala lo, kumsebenzi wami oqala lo engwenze eTax Studio ngisebenzisana noBhuti uThuthani nomlabalaba, bese kuba uQuality wakabiyela wenza yonke into ke enye ke eseceleni eTax Studio. I-manager kaQuality mina, umphathi kaQuality mina ngiyilawula lapha e-studio, kodwa ke umsebenzi wami ngiyacela ukuthi sithi mhla 24 silindele umsebenzi kaQuality. Ngizoqeda labaculi abacula ngezwi lokubhodla ke laphana, yonke inhlobo yomyalezo kuhlizi bekhuluma ngayo bethi bayifuna abantu balalela. Ngicela ukuthi uziphi ithuba ungiphi indlebe ngomhla 24 ngoba ngicabanga ukuthi leli sonto lizoqala cishe mhlambe kushawu lesibili i-CD cover Monday so ikhipha i-CD cover ngaphakathi nje mhlambe ngolesithathu sibe ne-CD cover ngaphandle kuthi ngomsombuluko olandela bese siba ne-prom. But nje ngizodinga an-update. Ngiyafisa bafowethu ukuthi kuyo yonke into engiyenzayo ningelekelele. Ngafika kunina ngiseyinganekwane namhlanje nguQuality wakabiyela, okuningi ngikwenzile nginakho futhi ngicacile ngiqhamile, kodwa lokho encourage yinina. Inhlamba noma kuthiwa ngiyithola ama comment ngiyafunda usuku nosuku, inhlamba zikhona bekhona abancumayo. Nonke ngiyanithanda futhi ngiyafisa isupport yenu, nimbone grow umuntu enisuke nimsupport, nimbone grow umuntu enisuke nimsupport, uze nibone ukuthi le support enifakayo ayihambisani nendlala. Ngiyasutha nje wabiyela shuthi ngiyafisa ukuthi ekugcineni abantu engiyosebenza nabo yibo mhlambe bona abantu abakhona lapha kuma page wami, ama dancers kaQuality azophuma khona la ema page nami, awuqashwa khona la ema page nami. Ngithini ke kumuntu ungayithuki inhlamba ngoba awazi uNkulunkulu ukubekela ukuthi wena isinkwa sakho semihla sokuphila usibeke kuphi. Ungasinyeli isihlahla ngoba abantu abathuka inhlamba kakhulu kuma social media. Umuntu manje nimthuka kuma social media uyaview i-data ebuke edlule ephume, mhlambe sikhona lapha isikhala sendlela lesiyofika bese umdinga lo muntu ombeka isici ufuna ukuthi ephelelwe amandla akwenzayo. Even though thina singezona siphela amandla lapha wabiyela, konke sikwenza siyaphokopela. Nginewine yakabiyela kaQuality wakabiyela, ngelanga sobe silontsha ngale CD kuyobe kulontsha lokuzana nane-app yokulokuzana yokwenza i-Uber Eats wine. Kungekhona kungelona lona iwine kuphela into esemqondweni wami, but ukuthi iwine into ekwazi ukwenzeka ngokusheshsha aphumelele. Kunama comment athi awu uQuality engasidayise isiqatha ke sewine. No.